Hayi, yo, ha. Inini kunuka lokudla kungavuki. Alile ke. Hayi, kuyeza bobaba, yini manje ukujaheni ngoba ngishayela leza zakho ushunshwa. Hawu, nkosikazi, abeze kushimshwa labo. Baye awusemnandi we. Bayeza wena sithando sami. Njengoba soyadla na. Hayi lutho sithando sami, angidli hle bandla. Hayi, awusajahile na, uyathanda ukudla. Thanda ukudla okuningi. Hayi hayi. Hayi bo, naba laba ba-ANC nabo babhizi bathi usovota. Nabo ngibabeke endabeni la. Wena thanda le ANC le. Resident refuse to vote. Ah, nabo manje bona babhaleni ke manje. Sebathi resident refuse to vote. Hayi wena. Into lezi ANC lezi. Akhohle lokho. Okay, sithando. Sana sami uyazi. Hlala la. Hlala la. Sithando sami. Sithando sami, uyakhumula kodwa suya kude kanjani? Hey, Yebo, seyisho lento lokuwo manje. Uyakhumbula the time umuntu nje avuka nje ngepapa ngetiye. Angisakhumbuli, ngiyakhumbula ngenzela isipila sengasafundi. Lalela, uyakhumbula ekhaya bangixosha ngenxa yakho ngoba wangimithisa futhi wathatha ubuntombi bami. Hey bo, ubaba kwangasajulile lapho. Ngisabathi kodwa ngamkhona. La ke, lalela ke tshela ke. Bona ukuthi mama bathi uthando. Aliboni uthando, alukho uthando kubo. Bona thina ukuthi manje suku. Bheka 16 years back esibuya kuyo. He. Bona isiphalaphala ingwezele sona. Lalela ngikutshele nami sithemba sami. Yabona wena ungibonisile uthando. Yazi uthando lelo bengingaliboni nje, bengizitshela nje ukuthi likumabona kude sithandwa sami. Yo, bengingakholwa ukuthi khona abantu abathandana kanje. Hayi, yazi ngicala ukulibona ngosinga amehlo wami. Leli lona. Hayi. Yasithanda ngitshele. Ngiyakuthanda. Ngiyawurata haholo. Washo njalo beSuthu. Ngiyawurata haholo. Mase injalo sithanda sami. Mase injalo sithanda sami. Ayikho into engingokwenzela yona. Ngiyakuthanda futhi uthando akusilawo lokubona bona uthando lusenhliziyweni sithanda sami. Ayikho into engingayenza, ngiyakuthanda. Ngiyakuzwa sithanda sami, yezwa. Futhi ngiyakuthemba wena sithanda sami. Esithanda sami, ndiwe ngikuthanda ngakhona. Ukuthi nje mabethi uthando nje aluboni, mina lami uthando luyabona. Ngikhethe nje phakathi kweyintombi, ngathi lwena ngiyamthanda and lwena ngiyamthatha. Njengoba ngikutshelile ukuthi na 16 years back besikuphi, bona manje kwenzakalani. Ngisho sana sami ngavela yonke into noma everything ehlakana nokufela ngifela mina. Ngama phambi kwesibhamu, ngama phambi kwe-lion. Bathini konje inkulumo lezulu? Okay. Hayi bo, seningikhohliwe yini naze na deep bo. Hayi wena, funda lapho, ufaka ama-ESL, udakiwe yini? No, Uyangizwa? Unomkhuba phakathi. Kumele simhlahlanise. Ha, hayi bo. Ntozo uyasa, siyakhuluma sabantu abadala, ulalele, thina sithi uyafunda kodwa bekhuluma besikhuluma ngani, bebizothini? Lalela sithando sami. Eh. Wangihlola ngelinye ilanga sigijima sisithi siyahamba. Ngakhumbula baba sigijimisa. Bamalobo amabhodo awashi yini lapho? Yini lenukayo ma, ngoba ngizwa ngathi khona into enukayo la endlini. We, Hayi. Amabhodo ayasha sithando sami, sesilibo lokuqephu uqephu wena uyangibamba. Wena ola, hayi cha. Ngeke, strong language. Ha, hayi bo. Eh. Ah, amabhodo uyasala sami. Eyi kasi, kasi uyangichaza muntu wami, hayi. Hayi ngeke. Hayi bo la ekhaya. Ah ah, uthi ngifakele nje ama earphone ami. Because love lives here. Love lives here, shem. Woo, ekaze phakade lami ukuphi wena na? Nihamba nje nangishiya nina, eyi nina. Nana. Uzwa kahle ubaba. Terminator. Terminator wami. Yeah, yo. Naze nabahle. Sibuya, sibuya. Siyaxolisa. Lalela ke, hey sithando sami. Kodwa kungani kodwa ungahambi nathi? Ngoba uyazi ukuthi uma ungekho eduze kwami angibi kahle, yazi. Wazi kahle ngithi. Ngizohlala ngihamba nalo cefu cefu. Hayi bo mama, hayi mama. Hayi bo. Cefu cefu. So vele. Hayi baba. Uyazi ukuthi kumele kube nomuntu endlini. Leli kwathi yabo yeza kumele ngisayine. So ucefu uyahamba, nawe uyahamba, kumele usayine abantu. Kuyacaca nje ukuthi noma Baba ngihamba ngedwa. Baba untokozo. Hayi ucefu cefu lo cefu cefu angazi ngimthathaphi. Ngcono yazi adingeka ngibize ngamagama engingawazi. Papa, anti yakhe ende manje. Lalela, uyazi kodwa ukuthi uma ngihamba ngithi uhalf wami umunye uzakusela. Ama asabe. Mina kusheshe mangikhona kuchaza ukuthi Uright. Abe kahle. Nihlezi ningibeka. Uyikho konke mosikimi. Into engiyazile. Kahle lo mama asambe dlona nobaba ngengiqede. Yabona Uyazi-ke. Ujahele kangaka. Ah, funeka kanti nihlezi ngivalelwe ngedwa la ekhaya. Usale kahle ke yazi. Nabe kahle ke. Ungasali ufaka lo yazonto. Baba. Hayi bo mina. Oh, ngazekala kodwa. Angithi amkhumbula loyana ngithi usiphathe kahle ke. Usiphathe kahle. Baba bye. Bye dear. Asihambe ke Love you baby. Ah ah, usiphathanga. Okay, angithi la ibheki. Oh, Nazi. Ngithatha ibhola ungathatha ijipi. Ngoba ngisebenzisa yona. Hey mina ke. Mwa ngesikhathi. Bye dear. Hayi, lezi. Hayi nkosi yami. Sala ngizuyo. Hayibo. Kwenza kanjani? Iloshini noma yini? Ngakutshela ndoda ukuthi wovama ukuba wedwa ukuze ngizokwazi ukuvakasha. Hayibo, Nkanyamba. Awukaze mina uze kimi ungitshele ngezinhle. Njalo Nkanyamba uhlala ungitshela ngezimbi. Wazi mina-ke sesisethu isikhathi ndoda, ungahlali. Sekunesikhathi manje sokuthi unikele uhlabe, yena kulesikhathi uzohlala emndenini. Uyazi-ke ukuthi bangalaleli uNkonyamba ukuthi wenzani, uNkonyamba uyahlabela. Usangene Nkanyamba. Usangene ke manje. Usangene ngiyakutshela. Ngeke ngikutshele ukuthi mina ngizobulala umndeni wami. Nkanyamba ndoda. Uzobona masizokwenza umhlabelo. Nkanyamba. Nkanyamba. Kodwa manje awusakwazi ukulinda nje. Ah, benye khonakala. Hayi. Kanjani manje? Dala kulindile. Angisakhonanga musukuyenza zonke izinto zami. Ah, Ngishiyelele musi. Akulindile. Yini usungikhumbule kakhulu na? Sure. Kanjani? Qedile la. Awusakwazi ukulinda nama-surprise njalo nje uhlezi nama-surprise. Angicedanga ukukwenza konke lokhu kuye ngithi. Angithi uthenge surprise ngisheshe ngibuye. Eh? Surprise tata sami. Right kodwa. Ngiright, sithandwa. Lalela-ke yazi nje, hayi mina ngikhoni nje ukulinda nama-surprise. Yazi. Yo, sithandwa sami, mtungo wami. Sizoyaphi vele? Kule surprise lo thina. Yabona la ndlini kwenzele into enkulu enkulu. Le surprise yakho sithandwa sami ukuthi kumele nje ujabule. Kodwa ela. Ela. Jardini lami. Hayi, okay sesifike. Hlala phansi sengitshengise. Ngihlale kahle. Hlala yiyele kancane. Kancane, kancane. Yaphansi ke. Aha. Thule uthi du. Okay, ngivula amehlo sithandwa sami. No, don't open your eyes. Okay. Don't open your eyes. Okay. sithandwa. Ulalela mina sithandwa sami yezwa. Okay. sithandwa. Angitshela ukuthi Ngilindile friend. just wait. Oh, usengijahe kakhulu. Wait. Sithandwa sami. Thembile ithahlela. Angisakwazi ukulinda phela mina. Ngicela sithandwa sami ungixolele. Sithandwa sami. I think now it's time. Surprise. Sukuma ke sithandwa sami. Ayeyeye. Sithandwa sami. Thula ngilungise phela mntombi. Ah, sibheke ngale ke sithandwa sami. Kuphi mntombi? Ngivula amehlo. Ah, oh, no. Just like this. 5. Hayi kuyabala mntombi unyuye na. 3 2 Sithandwa sami. Nako-ke Silwane, wena omdala nolomncane, phezu kwabo yimi obusayo lakasi. Sengithe phezu kwabo lokhu benikufuna nikutholile-ke. Nalikazi lakhe nangulele phansi, ngikwenzile ngentando yenu. Ayingeneki imali emabhizinisini, ayanginotheki mina nengane yami. Ekhaya. Sabona baba. Sabona baba. Wayisono nje. Uphuma. Hama baba kukhona i-other half wathothi yakho ubani bani wakho kwenze njani wasethi nje. Ngane yami, yazi kunento ekumele ngitshele yona. Hey baba. Ungamoshi isikhathi nje. Uzohlala. Sekwenze njani baba? Ngoba phela no-anti ungixoshile phela ekhaya bengizohlala isikhathi eside ungitshela ukuthi kuyaphuthuma ngize ekhaya ngiyafika nawe ngithola ukahle ukho kahle uma yena uphike ngoba kumele ngabe ukhona naye lento engizongitshela ningitshela nobabili ngizongitshela nobabili lento kumele ningitshele yona ngoba ngathi i-serious. Yona ngane yami i-serious leyo nto leyo. Futhi ngane yami umama wakho akasekho. Uyephi uhambile bangani? Chaza ukuthi ingane yami umama wakho ushonile. Umama ushiyile. Baba, uma lo uye bengiphelezeli itheka ku-anti, bekazongilanda, kwathi khona into ephuthumayo wangakhona ukungilanda. Uma ukhona, u-anti akangitshelanga ukuthi uma akasekho, khona nje into ekumele ungitshele, hhayi ukuthi uma usho, uma ukhona, uma uyaphila, yikho nje lento ongitshela noma ufuna ukuyithemba. Ngane, njengoba u-anti wakho akutshelile ukuthi ujike uze ekhaya kuyaphuthuma, uyazi kahle isimo sethu, bethi uma ngihamba ngathi ngimele umuntu, ngimele abantu abalethe imoto. Then into engisho kumanje, ngabe ubuya after iy'kolo ezivulwa, so manje ubuye before iy'kolo ezivulwa. Uma wakho, ngane yami, ngimthole komunye umkhukhu, bamkapile, bamenza amacosicosi, ngane yami. Akukwazi, akukwazi, akukwazi. Khuluma mama, uyaphila. Bona ubaba, ubani ongenza into enjalo kumamami? Ubani ongambulala baba? Wenzeni umalo? Thula, ngane yami, thula, sithando sami. Ngizokwenza make sure, ngizokwenza ngayo yonke indlela ukuthi lezo gila mkhuba, labo bantu laba ababulala uma wakho, ababulala umfazi wami, ngizobathola balahlisa umfazi wami okwenja. Baba, bangashesha baba, mina nginayo mama, baba ngizofu, baba anginababa, mina ngizophila kanjani ngaphandle kwamama? Baba, ngobani mina? Why baba, ngenzeni? Yazi, ngane yami, ngizoba umama, ngizoba ubaba kuwe. Zonke izinto ozozidinga ngizokwenzela. Baba, kodwa ukobulala umalo baba, baba ukwazi, baba ngeke, baba wena umthembisile uma ukuthi uzomvikela ngaso sonke isikhathi, umthembisile ukuthi uzohlala umgadile, uzohleza akhuselekile, kodwa baba ukuhlulekile. Baba ngeke, uwe baba, ngiyakublame ngabe umali ukhona namhlanje, uwe baba ngeke. Utamazo! Eish mme, elivulile laze laba nzima. Hayi mama wami. Ngibona lo ungena lapha, mama, awangithandi yazi. Hayi, solo sithi kusemhlabeni kufika nini mama? Kodwa inkinga mntanami, yazi inkinga ukukhulisa umntana entombazane wedwa mntanami. Mina funa ngisheshe ngihambe, kodwa ngizake ngiye kumntwana bengiyokhuluma naye. Hayi, akhulume naye gogo, lisuzu thisho. Uzoba njani? Ngoba mina ngeke ngaze ngilalele. Kodwa kunzima mntanami, ubekezele, ubekezele naye, umbekezelele ba. Kothatha isikhathi ukuthi alunge. Hayi mama wami, zenza njalo yazi. Wenze njalo mntanami. Hayi, akhulume naye mama ukuze okanjani. Thola ke ngimbona-ke ekamereni. Dankie mama. Eish. Uzokuphi kani? Hey, ungasekamereni la, hey naye ngibulele nje. Hey mama. Togo. Buya mzukulu wami. Buya mntana. Buya mntana, mntana. Uzadlula yesu. Uzadlula kwasemhlabeni lokhu, uzadlula. Ungakhali sisi, ungakhali sisi. Ubekezele yesu, ubekezele, ubekezele nobaba yesu. Nihlale nobaba yesu. Ugogo uzabuya azonibona futhi yesu. Ngiyahamba mntanami, ukuthi ngiyaphuthuma. Ngiyaphuthuma. Kodwa ngizobuya maduze ngizokubona yesu. Ungakhalezwa sisi yesu. Kuzolunga, uzokhula mntanami, uzokhula, uzokhula, uzoba unkosikazi nawe. Uzayibona lento eyenzakalayo. Usemhlabeni la, uyezwa sisi? Kuzadlula mntanami, kuzadlula. Thula wena sisi, thula. Ungakhali. Nawe kagogo wakho yesu. Noma ngabe yini oyifunayo uzayithola yesu. Ungahlali la ekhaya. Noma ngabe uphethwe indlala, ubuye uzothatha ukudla. Ugogo uyahola. Ugogo uyahola ipensheni, nangihola ipensheni. Akwenzela konke okufunayo mntanami. Ngeke uswele lutho. Ukudlula kwamama kuphela. Uzovakasha, ukwazi ukumshiya uzovakasha. Kodwa wazi ukuthi konke kuyadlula yesu. Uzadlula. Umbekezelele nobaba, uyezwa? Akulula kuhlala nomuntu wesilisa. Uyezwa? Uphathe kahle. Ugogo uyashiya, uphathe kahle. Ungahambi emgwaqeni. Ungabi mningi, ungabi uvanzi. Uhlale la endlini kuze kuphele isikhathi leso ubhalelwe sona, uyezwa mntana? Uziphathe kahle. Ngiyabonga. Uyahamba ugogo-ke, yezwa? Ngizakubona, yezwa? Phathe kahle, yezwa mntana? Ngiphathe kahle. Bye-bye. Akabuthi mangongoji. Gogo, bye-bye. Bye-bye. Bye. Bye-bye, Gogo. Bye-bye. Ntokozo mntanami, ngithanda nje ukuxolisa kuwe ngayo yonke into eyenzakele kumama. Kodwa wena uzizwa njani kumanje? Baba, ngizama ukuthi ngibe right kwamanje. Angazi nami kwenzakalani na. Kodwa bengithanda ukwazi ukuthi kanjena ngiyakuxolisa ngalokhu engikushilo ngaleya langa leliya. Angiblame nokwenzeka kumama. Ngiya-understand ukuthi kwenzeke kanjani nani nani. Kepha bengazi ukuthi wena ungeke uyenze into enjalo kuma ngoba umthanda uma futhi uzohlezi umfikela ngaso sonke isikhathi. Ngiyaxolisa baba. Beka i-blame ngaleyo nto leyo. Eish, mngane wami, ngiyakuzwa. Ngiyakuzwa kuphuma enhliziyweni yakho. Nami ndodakazi, ngithanda ukukubonga lokuthi nami uvesene wawuthatha wakudlulisa okwenzakele. Mntanami, ngizoba unina, ngizoba unyoko kuwe. Kaloku mntanami, ngizithoba phambi kwakho. Ngithi ngizakwenza konke, ngizakuvikela ekubeni nasekuhleni nje, ngibeke nje kanjalo, ngizohlala ngikhona kuwe. Ngiyaxolisa ngane yami. Ngiyazi baba ukuthi ngiyathemba ukuthi unginakekela kahle. Wena. Eish, kodwa sithando sami, mama wakho. Ngathi yabona ukuphaphakazi. Sithi uthela ubiza manje. Njengomama, hayibo. Ngathi ngiyambona yazi mkami. Ngizokukhumbula. Sithanda ukubheka. Eish. Thanda ukuphapha naye apheke sidle. Kodwa benifana baba noma Ene bengathawutela bomuntu kuyabona. Hayi. Benihlezi nibanga umsindo la endlini ngathi yini Ha, ngani. kodwa mara yazini asingashintshi into le. Lesotho, vashela ukhokho, sibuye, ngeke ubone umamncane lokho agijima. La egcekeni, hawu ngeke. Hlopha kamkami. Asante. Uthi ngingale ngiyobheka ibhola. Ngicine bathi kudlala iPirates and Chiefs. Baba makuwe. Oh yazi, hayi wena usela wena sala. Mina ngisala. Okay, ngizokuphosa kanye noma ngizokwenzela ukudla. Yebo baba, ngiyabonga. Alright, sithando sami. Hayi. Hayi. Yini inkinga yakho? Angithi uwena wathi sami sothatha isigubhu. Sizothwala ngazo. Ngakutshela mina ngathi ngamane ngihlupheke. Hlukana nami. Kahle ufuna ngini? Hayo. Ha. Ake usho Thuli. Ufunani ngempela? Ufuna mina ngibuyele ekuhluphekeni? Sengiyizwile soft life. Cha ngeke. Savumelana, samtshela futhi noNkanyamba ukuthi mhla kumele sihlabe ekhaya singamane siyeke ukuthwala. Uyabona mina nawe soze sihlukane, sizohlukaniswa ukufa njengokusho kwakho mhla sishade. Ufile wena. Hlala abafileyo. Thuli. Hayi njalo. Ngikhona ndodakazi. Hayibo. Baba kwenze njani? Oh, asikizuma bese kwenze njani baba? Nongane. Khuleka ndodakazi. Mani. Isiyezi nje. Isiyezi la. Isiyezi baba. Wakhuleka. Hamba into zakho zesikole. Sho. Ngiwisisi. Kulungile baba usho nje. Hayi. Ukukhuleka ndodakazi. Ungaya ngasendlini yakho kwezi into zesikole. Kuzoba right. Kube right ke. Kuzoba right. Uba mdala nakhona izinto ziyakohleka. Ngikubonile ngane yami uthula ulala phezu kwempilo yethu. Isikhathi manje nami sokuthi ngikubonise ubuntu. Isikhathi. Hayibo. Ngibheka. Hamba ubheke emanzini. Bheka emanzini lapho kunayo. Bheka emanzini. Hayibo baba kwenze njani? Amanzi aclean nje la ngangenalutho. Amanzi aclean. Ya clean, hakuna lutho la namanzi awa right. Eh khona ka. Baba, amanzi la ngangenalutho. Amanzi nje aclean. Kunani kwenze njani baba? Amanzi aclean. Yebo, awanalutho lamanzi. Amanzi. Uboneni baba kunalutho la. Hayi bongani yami. Baba kwenze njani kodwa kwenze uright baba? Amasilaba yekho nje. Bekanjani? Baba selokwahamba umane baba angazi sekwenzakalani ngawo kodwa awukho right baba kwenze njani? No ngani yami. Ungakhululeka mina ngiqhubeke ngigeza. Ungahamba. Cha baba usangitshela ukuthi amanzi bewanjani bekwenze njani baba? Ngani yami. Ngithe kuwe hamba ngigeze. Ngizoba right la. Excuse. Angithi washo wathi mina ngubaba ongekho right, nayo ke intando yakho ifezeka. Washo uthi mina nawe sizathandana kufika besiyofa, ngiyayenza intando yakho. Futhi ke manje ingane yakho izosala intandane, ingena mama ingena baba ngenxa yakho. Okukhona kumele ukwazi-ke manje ukuthi mangifika-ke lapha ezulwini uyazi ukuthi mina nawe asazani and soze sazana. Ngala mazwi wami lawo wami ngithi uNkulunkulu ngicela ungithathe.